Inyanga zebalala ungibiza ngamagama ngikubisa. Nami ngumuntu siyafana nje ungihlupha ungihlukumeza. Ngenxa zebalala ungibiza ngamagama ngikubisa. Maye thongo lami, maye thongo lami, maye thongo lami, maye thongo lami. Makhosi, makhosi dulela lo onibingelelayo phansi emalangeni emqeko. Ngithi anginichazele ukuthi ngihleli nabazukulu bami. La njoba ngihleli nje ngihleli emalangeni emqeko, ngihleli noAndile enabantu bakhe izizukulwane. Bese ngiyanitshela ukuthi ke nangu umfowabo uMayidali kaAndile ezalwa inkosazana yami. Bese kubuya kuzoba noMcebo benoSibu bezalwa inkosi imagcino wami. Kubuye kuzoba uLindani ezalwa inkosana yami. Izingane zami lezi nezingane zabatabami nabazukulwane bami bonke. Namhlanje ngithi nginibingelele ngihleli nabo ningibona ukuthi ngisekhaya emzini kaDulela. Uyena uMakhosi Dulela lokhuluma nani osebenza ngethongo owathwasa kudala ngo-1977 ngase ngisangoma ngilapha. Ubungoma ke buhlukene nenyanga. Inyanga inyanga, isangoma isangoma. Ngithwasile ke mina bengifihlelwa ngikhipha amafihlo ngize ngingene ebhuleni. Ngabhula ngakuqeqebula. Ngafundisa ukulapha ngendlela engilapha ngayo. Ngiyathwasisa, ngikhipha isilwane ngiyabageza abantu ebhavini lami la elibanikeza inhlanhla ezisimangaliso. Ngikhuluma nje abaningi bayabonga nokubonga ngeinhlanhla abayithola ebhavini lami la ekhaya emalangeni. BengiseThekwini ngomthetho, ithongo lathe ke ngibuye ngize ekhaya eduze kwebhavu lami. Ke ngizobageza ngebhavu lami nje ngibacacise nje izinto zabo zibacacele. Nonamanzi amnyama ayaqhela. Mawufuna inhlanhla ngena phansi emalangeni koDulela, uzomfica uMakhosi Dulela uzokufaka ebhavini lakhe elinenhlanhla nje eyisimangaliso. Ngiyathwasisa, nginezangoma umhlaba wonke ngikhuluma nje ezilaphayo, ezinamabhizinisi, ezabaculi. Inhlobo yonke yezangoma zami azenza umsebenzi wodwa, zenza imisebenzi ehlukene. Ezami zangoma ziyisimangaliso ngoba ziyathandeka, ngoba zidla umuntu oyisimangaliso. Ngize ngishaya ingoma ngithi wamnyama kanjena udla mthimuni, ngoba ngiyawazi wala ekhaya ugeza uhlubeka ube muhlububa. Uzuyibonele nawe ukuthi hayi engathi ngingagaxela kuso lesangoma. Ngani? Ngoba ziyawudla umuthi la ekhaya, umuthi wakhona uyachachambile, ulenza igazi lichachambe lithandeke, ususa isidina. Noba kade ungakhulunyiswa uyakhulunyiswa, noba kade ungasebenzi uyasebenza, noba kade udayisa ibhizinisi yakho iyachachamba. Asinasigubhu la ekhaya, asinasibungu esitheni, sidla umuthi. Zonke izinto zigijime njengomfula ugeleza. Ngiyawalapha namandiki, ngibaphothule bacace, kanti ngiyembula nokwembula. Umuntu ngiyambula mina, ngimbulela ngisho khona lemzini wakoDulela. Akekho fipha balayo, inhlanhla yakhe ngiphuma nayo njengoba injalo icace. Ngiyabethela, ngiyasilahla isilwane, ngiyabageza abantu, ngiyabaqinisa nomuzi wonke ngiyawuqinisa, kanti ngiyawukhipha nomoya omubi egcekeni. Ngisho nezilwane ezisuke seyigqitshwe ekhaya ngiyayikhipha, ngizilahla le. Usala ubushawa umoya emzini wakho, ukujuluka okukufudumeza ebusuku okucindezeleka. Into engiyikhahlela ngonyawo ngiyiphosele. Ngani? Ngoba ngifundisiwe enyangeni yami mina ukulapha, ngifundisiwe ukuhlola, ngifundisiwe ukuhlonipha. Ngithi ke balaleli makukuthi nani nineyinkinga ningasondela ngala, ngisho nokhathalelwa isitho sakhe sanganhlanye ngiyasidedela siqonde. Ngithi-ke balaleli, nohlushwa inzalo naye futhi uyafika naye, ngimnikeze inzalo kuphela uma ezazi ukuthi ushadile nolotsholwayo, nongakaze asikhiphe isisu ngiyamnika umntwana, nongakaze azale ingane ayilahle noma ayiphe omunye ngiyamnikeza umntwana la ekhaya kodulela. Ukuphela abantu abanezici, abakhipha izisu, abalokhuzayo, abalahla ingane, angikwazi ukubanikeza umntwana. Ngiyathwasisa kodwa ababhema isilaya ngibathwasisa. Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC Kolobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Kolobas, siyaviva uka kumnandi, siyaviva no MC Kolobas. Andile mntaka ume njalo qhawe lethu, andile mntaka ume njalo qhawe lethu, andile mntaka ume njalo qhawe lethu. Awubuke nje siyaviva, awuyazi kumnandi, siyaviva.